Sisi, nje uma uzovuma ukuthi ngizohlala la. Hey, angazi ngempela. We Precious. Hayi, bekumele avume nje, ngeke phela ha. Kodwa nami ngizozama ukumncengela yena uma. Awuplazicela ungisiza kakhulu bani. Wena Precious ke, kodwa ke yini lesi kuphusha kangaka? Hayi, bekufuze uzohlala nawe mina nje. Hayi, ayikho, ngizozama ukumncengela yena. Ho, ungakhathi ukuhlala nami mama khululeka kanjena kodwa Precious. Yabo, ngifuna ukushintsha umoya. Hayi, kodwa phela ngempela ngiqinisile, hayi nami ngiyacikeka nje uhlala endaweni isikhathi eside. Hayi cha, ngifuna uzohlala nawe nje, athi kumnandi ukuhleli nawe. Ngempela usuyafika nje sengiphekile ngenza konke. Hayi, masizophathana kahle nje mntana, hayi inkinga ngizomncengela nje nami uma ngempela. Nami nje ngibe nomuntu engizohlala naye. Bathi ukuthi bemsebenzini sekuphekiwe sekukliniwe. Ah, mntana. Khona lo msebenzi uyangigqibaza lami, kodwa ke asithembe ukuthi uma akazusipintsha kakhulu. Asozama phela ukumthambisa uma ukuthi kanjani. You my love light in the darkness. Yazi fresh umuhle machesi. Umdlalo madoda ingeke. Yabona ke manje uMathis. Asiphethe 10-10 ngizokushaya. Angeke ziwe 20 ndoda, ngeke usangishaya. Hayi, mina ngitshelanga thiza mngane, mina ngisabuya mfana. Ngiyabuya. Hayi, babone labo thisha abafresh abafikile lapha esikoleni abasha. Engibabonile, babonile umoya nomunye umuhle kanjani bro? Akushubile ndoda, Monday phezu kwe-uniform sekusalele weekend kuphela. Ijumpile mntana. Yebo ma. Yebo, ngiyathembisa ngizoyiphatha kahle. Hayi bo ma, abafana bani? Kaphethe engajahile leyo nto. Ah okay, ngizokubona ngamaholidi. Okay, bye bye. Hayi ma Yini? Ngishaye, ushaye. Uthi uma wakho qoma. Hayi bo, uthi yabo ma, sevumile ukuthi ngizohlala la nosisi. Awusakhipha. Hayi, Hawu, zohlupha kuphela. Ngizofunda bla la ngifunda khona-ke. Ngempela? Ngempela? Hawu. Ushe. Ziyashaya. Hayi, sithi amahololo, siyahlupha Hawu. iy'xovu zangempela. So bekukhuzwa thina-ke manje. Oh, inkinga-ke inalo Tshepo wakhona, ufuna ngizofunda la naye. Kunani? Yini wena usumisela ngenye indodana? Ibo guys, ngeke uyangilandela isikhwele siyambulala. Ha. Waze Yini wena wahlupheka phela usumbonile? usushadile. Baba. Usashadile mnyaka. Hayi, shadani-ke. Hayi phela uTshepo. Njani bafethu? Yazi yabo nje sesibuyile ey'koleni. Sengibe nomhlangano omncane nothisha lapha. Nani niyazi ukuthi mfethu ngikhulumele. Into ezoyenzeka kanjena yabo this time izinto eziningi zizovunyelwa kodwa nani menizocooperate bafethu. Izwa leyo nto. Kuyimanje yabona amakhanda ofuna ukushaya ley'mpahla lezi iyavumelekile. Ayizwa leyo nto. Yabo ama-dread isikhokho avumelekile, ayizwa leyo nto. Noma yini ufuna ukuyigqoka othaya sibagqokile lesikoleni. Mina kuphela ugqoka uthaya, nani niyakwazi lokho angithi. Ikuphi okunye bafethu mhlawumbe ukuthi nikwenze? Ufuna ukufaka amagushi? Ngizowafaka bafethu. Kodwa nayo iy'keti. Ya, kodwa singabi singane ngoba phela khona lento engathenjwa bafethu. Yayibona yona. Ya, noma yini enifuna ukuyenza nizoyenza. Kodwa menzenza kanjena bafethu, ningisize ngento eyodwa. Nikwazi ukuthi nifunde niphase bafethu. Yizwe leyo nto. Ileyo nto kuphela engiyifuna kunini. Konke okunye othisha bakuvumile ngoba ke ayike komesheni ndoda bavumelekile kodwa abafuni siyawaphatha. Okay. Bese next week ke ningivotele bafethu ngoba ngizoyivotela upresident omusha ngabe nomthetho bawufakelile yibona leyo. Yala esikoleni. Tshepo Dlamini uyena osezoba RCL entsha uzoshintsha uKhumalo Ace Khumalo sonke siyamazi. So njengoba i-RCL entsha-ke iyona-ke sizokhuluma ukuthi ngabe niphatheleni. Sanibona. Njengo-president wenu omusha kuzoba nezinto engizothanda ukuthi ngibuye ngithi ukushintsha. Angazi noma nizohambiselana nani nazo. Kodwa njengoba ngizokusho cha akekho phela ozongiphikisa. Okwamanje engizofika nako ukuthi ngizothanda ukuthi wonke umfundi nga-one abe nothayi wakhe njengoba nibona nonke anibagqokile. Okwesibili ngizothanda ukuthi wonke umfana nabafake igqoko bazikhumule eklasini. Okunye ngizofika nako ukuthi amantombazane ngeke ngithande ukuthi agqoke amagusha eklasini. Okwesigcina ngizothanda ukuthi wonke umuntu angihloniphe into engiyishoyo. Ngiyabonga. Njengoba eseshilo-ke umfundi-ke ngizocela ukuthi nimlandele kule nto ayishoyo nenze njengoba eshilo. Ngizocela u-Ace angiboleke uthayi. Hayi uright. Ayisindoda. Sicela siboleke uthando. Sekokwenzakala ukwenzakala. Naso kahle bafundi. Baba ngithi. Ngiwena kodwa nje inkinga isekhaya. Uma useyazi ukuthi indaba ngifuna uzohlala nayo. Oh, khuluma nami sithanda ngilalela. Eyi, manje inkinga leyo esefuna siyenze manje ekhaya. Eyi. Sefuna kwazi ukuthi uma ngimtshele ukuthi yini indaba ngifuna ukuhlala lana, ngimtshele ukuthi uwena wenza lokho. Hawu. Okay. Yazi mina ngizimisele ngekusasa lami. Ngizimisele ngekusasa lami nawe. Ngiyakuthanda wena. Ngithanda Precious. Okay. Kodwa manje inkinga kusamele ngidinge nalabantu basekhaya ngizwe ukuthi bathini ngale simo engikusona. Okay, mase singaphandle wena okwami. Esesikoleni sesikoleni kumele sizimisele ngey'ncwadi zethu. Ngiyaqosa lokho futhi awukho ngizoshintsha leyo yinto. Bazalwane bami nayindaba unento lapha kimi elokhu ithi ngiyakuthanda Nkosi, ngiyakuthanda Nkosi, leti lokhu ithi I love you Lord. Anginaso isizathu engingasikhombisa abantu or imali eningi noma imoto ezinhle ezingenza ukuthi ngisho lento. Kwesinye isikhathi ngisho ngilele phansi nje ulokuvuka ukuthi I love you Lord. Noma Yeah, even on the remix, I come from my baby, yeah. When you see it, say I'm a star. That I've been on radio and people on my side. Ah. Hold up, baby, motherfucking baby. I can't believe it, I just didn't mean it. Ah, hold on, I think I'm fine. Hold on, my Yebo sawubona. Sawubona njalo Precious. Ngiyaphila sisi. Ngikhona. Hey. Yini izinto vele ningifaka endlebeni? Awungizwa nje ngeke ngakubingelela. Hawu phela sebabe ifashion lokho. Kulungile. Hey. Kuhamba kahle kodwa esikoleni. Ihamba kahle wena kuyazameka. Ngomile kanje. Usebenza kanjani? Sebenza-ke sisi. Ngiyathemba nje ukuthi ihambe kahle. Hayi, akangiphuza kakuqala. Kancane. Ngizoxoxa bese ngihlala phansi. Ngicela ngikhathele ngayo nje usuku belulude ngale ndlela. Sam. Precious. Ngiyachaza ngisebenze kahle sisi. Sengingahlala phansi na? Uyasebenza uhlala kanjani uxoxa nozambane? Hawu khona ngizozwa kahle indaba exoxayo. Hayi, ayidingi ukuthi uzohlale phansi qhubeka nalokho okwenzayo wena. Mina nje ngisathatha i-break kancane ngikhathele usuku belulude. Awusho kodwa. Kuyafundeka kodwa sisi. Yebo kuyafundeka. Uhamba kahle impela nje esikoleni. Hawu uhamba. Kuyajwayeleka kodwa phela lesi sikole phela uyaqala nokufika kusona. Yebo kuyajwayeleka ke kufana. Impela kodwa-ke phela siningi. Ngiyaxolisa sisi wami ukuthi lokho engizokusho Precious mntakamama. Angikusho ngoba nakho mhlambe ngithi khona into engikusola ngayo cha ngikusho nje kahle ngoba angifuni ukuthi ube nenkinga le ngibe nayo nami. Njengoba ungibona nje mina mntakamama ngilalele kahle. Hhayi wena umsebenzi engiwusebenzayo unzima ngale ndlela angifuni ufane nami. Engizokucela nje kuwena ukuthi ufocuse ey'fundweni zakho ukhohlwe nje ukunaka abafana mntakama ababuyiseli. Uyabona nje mina njengoba nginey'ngane nje eziwu-3 zonke angisathandi nami kwakungesona inhloso yami. Angifuni-ke nawe ukuthi ugcine ufane nami. Uyangizwa kodwa Precious? Yebo sisi ngiyathembisa ngiyakuzwa. Engifuna nje ukuthi ukwazi ukuthi imfundo iyikusasa lakho ibalulekile kuwena. Abafana ungabanaki ababuyiseli ngalutho. Yebo ngiyathembisa uzophatha. Uma ufuna nje ukuba yinto esile empilweni nasekusaseni lakho ngizocela nje ufocus ey'fundweni zakho ukhohlwe abafana Precious mntakamama. Yebo sisi ngiyakuzwa. Lakho nje bengifuna ukutshela khona mntakamama. Ake ngithi ngiyoshintsha nami. Ukuze ngizobuya ngizokulekelela. Yebo ngangisize kakhulu. Hayi sisi. Up. Morning class. Good morning. Good morning. Yazi, ngithatha ukubheka la. Ngiyafeyile sekukhona nje na design school. Cha, kaningitsheleni ke kodwa. Nawenza ama studies after school? Isikhathi sesingekho. Isikhathi saba esingekho. Sokuphasa kwakho noma sokufela kwami? Ufunda singekho. Ufunani esikoleni uma singeke sikasifunda? Sokusala singekho. Ukhona umuntu osokwazi uma usala akuphoqele ukuthi usale esikoleni noma kumele usale nasekhaya ubize abangani bakho nizofunda. Usana ukuganga bebafundi kusesikoleni la kumele niphase. Angifuni umsindo. Hey. Ufunda mahhala ngithi la? Yes. Iloko enijabulelayo. Izingane lezi. Lalelani-ke bafundi bami. Into engiphatha kakhulu ukuthi angiphasi izindlela ekuyiyona yona. Into engiyibika kunini yona. After school sekuzomele nisale. Sodaba yini? Kade qale nini esikoleni? Manje ilaphi inkinga yenu? Thisha, mina ngingasala uma kukuthi uzosicelela ukudla ekhishini ukuthi sidle mesisala. Ukuthi izophahluka ingane isho ukuthi yona iyalamba. Wale ngizokhala kakhulu ngendaba ukuthi ekufeyilisa. Hayi nokho impela nami angiphika, hayi liyakhala masisigadlini. Manje ufeyilisa indlala wena. Umqondo hambisalana nethumbu thisha. Yenina. Khona kumele baqonde. Hayi mistake kanje. Kuthiwa nizoshaya mina uma ngililanda kanje. Sele eklasini bayalova sengaze ngabeka ngabe i-prefect se ngisho nelist thisha ayi bayalova shame bayalova abadlali nabafundi se bayalova kakhulu futhi nami ngiyakhathala thisha ngiyi-prefect sengikhathele. Sokubuza mina sewukuthi loya othi uyi-prefect ube kuba. Iyayikhathalela vele ivolontiya. Alibekwa ngumuntu, kufanele ikhathale nje ivolontiya. Bakubuzele mfana ukuthi ube kobani. Kodwa uma isimo usibona abantu bengakwazi ukuziphatha kahle. Ke kwenzeke kusithathele iy'nqumo ukuthi uzawuqoqa abafundi ofunda nabo angithi. Ngifuna sisizane kanjani? Ngifuna ukustudy mental Oh baby, azi izinto zimane ukwenzeka. Finally ngithole injabulo empilweni yami. Izinto zimane ukwenzeka. Ngithole uhambo lwami. Izinto zimane ukwenzeka. Ngithole isandla sami. Ngizokuthanda ngize ngiyongena nawe ethuneni. Banomona ngoba ngibafuna abanyuthekeni. It's obvious ngiyazi kusasa lisiphatheleni. Ukuthi shade mina nawe kufake iringi emnweni. Angiziboni zonke lezi ndaba zisho wena. Phela ngibona uthando nje oluvutha amalangabi. Banomona bonke laba basijwayela kabi. Bayasixabanisa soze basihlukanisa. Labo Mona Lisa bayadinwa mangikhisa. Ukuthi bayeke indaba zethu lokho ngiyakufisa. Ngawe nginethemba ukuthi uzoba umfazi oqotho. Sizo wakho umuzi siphinde senze nabantwana. Wile type engithandayo futhi ehloniphayo. Mangikhuluma baby wena uyalalela. Mangikubiza emaphushweni baby uyasabela. You my love light in the darkness. Uhambo lwami. Izinto zimane ukwenzeka. Ngithole isandla sami. Manginawe baby. Ngishabalale ngekazami, angisakhone nanokulinda ukuthi ngikwenze umngami. Sakhe ekhaya baby, ngibone nabantwana bami. Kunama-reasons amaningi angenza kuthande more, angenza ngize ngifune ukuletha isilwane sithi more. Wile type engajemi futhi engabhemi, wile type enothando engafuni imali. Wakhetha mina ngibo wakho ngizihluphekela, i-out esokolayo ephila njengokuziphantela. Kodwa nje wazitshela ukuthi kuyabekezelwa, dlula noma izitha zami zingibeka amabala, kodwa wena ngiyazi ukuthi awusoze wangilibala. I never met somebody like you before, cause bonke laba kade nginabo bangiphula inhliziyo. Ngavala amehlo ngawavula, then I see an angel ehlele eduze kwami enika uthando lweqiniso. Baby, iyodwa into engicela kuwena nengiyifisayo ukuthi uziphathe kanjalo, and I promise you I'm gonna treat you like you deserve to be, and if I'm the prince, you know you're the princess, right? And if I'm the king, your highness. I love your kindness, I love you from the bottom of my heart. Leli gama lawa.